Webafowethu wagadla uSminofu, wagadla uSminofu egadla bhekisa ngqo kwi-album ephumile. Ubhale-ke nanka-ke amazwi-ke laphana-ke. Uthe uyasazi-ke isijingi-ke sakuthangi into engadleki sidalo. Wathi-ke ngiphethe-ke amandla ayisimangaliso kulaba abaphila ngoSathane. Wasayibongela-ke laphana-ke i-gold disc yakhe-ke laphana-ke ayitholile ngale ngoma yakhe-ke ethi-ke uthandana ne-Una. Sikhuluma ngoSminoff umfo kaGumede, insizwa ye-Rush Hour. Ake ngiqale nginibingelela kwesiqiniseko esemida. Uma uqala ungena kule channel bafethu ngicela wenze ubulungisa ke ucindezele button ka subscribe ke uphinde ke ulike lama video ke engikwenzela wona. Ngoba bafethu akukhona ukugadla lokho. Uyabona uthatha isikhwili wathatha imbazo uqobo lawo wayibeka ekhanda. Kwi-album ephumile ekhala ke ngesijingi ke sakuthange ekhuluma ke ngomsebenzi ophumile abantu bavele bayihlaba ngqo esikhonkosini bathi cha lenkulumo ibhekiswe kuyena ke ukhuzane ke indlamlenze emculweni kamaskandi iyodwa i-album ephume namhlanje eyaziwa noma idumile njengamanje ekakhuzane umfo kaMpungose. Sikhumbule abantu abaningi ke bake bakhuluma ke izinto eziningi ezihlukahlukene ke lapha ke ukuthi hey weSminoff uyaphapha kanti ke nokhuzane uke wayibhala inkulumo lapha ke wathi ke ufalabo waze wayishaya ke eh, i-pure maskandi ke bajabula abantu wathi ke akuqaphelile ukhuzane ke bayawuthanda ke u-original maskandi not umaskandi pop kusho ukhuzane umfo kaMpungose. USminoff ke wasebuya ke ngale ndaba yokuthi ke uyasazi isijingi sakuthange into engadleki isidalo. Angazi bafowethu, mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo, njengoba futhi ngakuthembisa. Ziyakhala umculo obunsizwa, umculo kamaskandi, umculo wehawu, umculo futhi wokujabulisa abantu. USminoff Gumede ugadle kwezwela kuma-Blue Nation. Ibhekisa ngqo kwi-albhamu ephumile kaKhuzani umfo kaMpungose esihloko sithi Angidlali Ney'ngane. Webafowethu asazi uma kunje. Mina ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ngithi-ke awuphawule ngalolu daba usho ukuthi ubona kanjani. Kuthini okwakho ukuphawula nawu umntalabho usuqalile. EyakwaGumede ibuyelisa-ke izinduku kuKhuzani umfo kaMpungose. Injalo indaba.